Thina silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka la. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka la. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka la. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka la. Silindele impendulo ngeke sabashaya, silindele impendulo nababe baleka. Ntombi yanqomela odongeni yangangitshela ukuthi ngendoda. Yona yanqomela odongeni yangangitshela ukuthi thanda wena. Sanibona, ngibingelele kulo lonke izwe lafinyelela khona le video okhulumayo inkosi yogoduka ubhaka wendidano kaJaci Mzimkhulu. Ngidlulisa ukubonga kubo bonke abasesekile ngonyaka ophelile nge-albhamu yokuqala. Ngicela ukuthi niphinde niseseke nakulo nyaka kule EP enengoma ezo-5 engikholwa ukuthi zishisa zonke nizoyijabulela. Ngicela ukuthi niyi-support i-EP ngayo yonke indlela, izotholakala kuzo zonke indlela zesimanje manje, online, ku Spotify, ku YouTube, yonke indawo izobe itholakala. Ngicela ukuthi niseseke njengoba nisesekile unyaka ophelile. Siyathembisa ukuthi impela ingoma isezingeni eliphezulu. Siyabonga. Ngenxa yentombazane, ngenxa yentombazane, ngenxa yentombazane, ngenxa yentombazane.